Ngiyabingelela nonke babukeli nabalaleli egameni lika Jesu Kristu eSouth Africa nasemazweni aduzana ngomakhelwane. Amen. Ngithi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha yena yedwa ngoba sikhonza yena yedwa elithe izwi maye maningi amagama adunyiswayo emhlabeni kodwa lilodwa lesikhulula ezonweni lika Jesu Kristu owafa wavuka ngelanga lesithathu. Ngifuna ukuthi nje kubalaleli besebhekile ngigijime kakhulu ngibachazela ukusho ukuthi lo okhulumayo ubani wakabani uvela kuphi. Lo okhulumayo ubheki umfoka Mpele umshana kaBabunyembe Archbishop the late weGalatia ibandla lenkosi ebandleni ke engikhonza kulona mina eli-based eGoli eJoburg eBinoni endaweni yaseDaveyton. Amen. Injongo yami ke yokuza namhlanje ngifuna ukuxoxa nani ukuthi ngizonithulela i-album yami entsha ngivelile ke ngomashosho nje ngingekho ibandleni. That's why namhlanje ngibona ngevatha ngendlela engivathe ngayo angifakanga white angifakanga blue ngigcoke nje ijazi lami eli-represent ichoir kaMashosho. Umashosho lo ngiveze i-album yami entsha enesihloko sayo esithi igama lika Jesu yilona leli elika Jesu yilona leli. Ngifuna ukusho ukuthi ishisa ikhotha imnandi kanye indlela seyiyatholakala ngayo yonke indlela usungasithinta manje kuphi naphi uzoyithola egameni lika Jesu Kristu. Amen.